Uyaphila uma naso nice. Lento ayitshela ukuthi uzoyibona ngomsombuluko izibe ngeke uyibone ngomsombuluko ngoba ngomsombuluko ngizobe ngisatsheka edule izibe nento ethi uzoyibona ngomsombuluko ngicela izibe ayikho mhlawumbe singathi Wednesday nakhona futhi akuboni ngithanda ngifuna indlela ngifuna iy'nwele zibe kanje anasicafula notification let me block the person ngithanda ngifuna indlela Jehova angizenzile inzipho isikhathi angisitholanga ngithanda ngifuna indlela ngoba ngifuna mase ngifake ibikini nama-shades nehembe esibambele ngocicane nomuntu wami angifuni ezofepshini bami gaza zinesicefilwane zalana angithi le ekhaya iphuli yakhona ilokhuzana it's out of order ingcolile ney'hlahla and all of that so iy'lwane ziphila kuyona iy'lwane lezi izona eziba ngumsindo ebusuku azinasidina bengikukhumbulelana-ke ilokishi kuze kuseyikhala kulaleka kanzima kuyalaleka kona but kanzima ngiyahamba manje ngiyahamba ngamashu ngizolala khona kunochaza nami oshonile nkosi and ngifuna ukuthi ngiye khona ngiyobheka then I'm gonna attend a funeral tomorrow and but ngeke ngiye emathuneni because nginendlela mhlawumbe ngijike esontweni then come back mase ngiyahamba-ke ngiyabonga guys from my mother's side akushona guys ekhaya mina ngazi lento and njalo ngonyaka kushona two unyaka nje siwuvula ngokushona siwuvala ngokushona so painful and bangithengele iy'mbali abangithandayo mina mangakazi ungithengele imbala ungithanda abangithandishe ngikufihlela angakazi ungithengele nje imbali kodwa anginifundisi go imbaza 200 awu nihlanganiseleke nithi hayi thisha siba u10 kulezi imbali angisoze ngangisho i-content kalonto ngoba ngazi kwenzakalani kodabuka ngazi
nje uThixo songcebeleka. Akhipha umuntu amosha umoya. Thole kanzima phela lo bhuti, yes, you deal with me every day. Ngithusa indlela ekhonkothayo suqhamuka lana lapha ade ngithi ngisayendlini yakho ngiyovusa vele ngicela ungivulele egeyithini ne ukuze ngiyaphuma manje ilona iyahlupha ilona igeyithi lana usiya uyabuya ne ngilishiye eThekwini mina ngiyahamba manje ngakamashu. Nawa imaki iphi yakho i-remote nanka kodwa manje lana utho kanjani nawe awaka ngingene ngayo kodwa ave hlupha yo. Awuzoshiya i-remote? Ngizoshiya aseke sitshengisa sihambe nayo ngoba ngiyaphuma manje kahle kahle bengifuna ukwasha lezi zitsha mase siyaphuma ingane iyozilokhuza. Ngizonenzela iphathi sebengizohamba nani ngisephathini yeGrace. Nkosi yami ngizonenzela i-content because ngimenyiwe vele nami ngiGrace iskimi sami. Iskimi sami is-low key. Ungajampisi phela abantu niyazana nabo njengoba nani nje ningafuni ukujampisa ukuthi niyangazi. Bukani mangithengele iy'mbalo sengiyayishiya le mzini yabantu nina. Bukani enze nakhona hayi bo ngapha ngamanye abantu ngithengele iy'mbalo ngisakhumbuli le ngoba ngithenge emahashahasheni komba kepha ngisakhumbuli kahle bale vele ngigqokela ihashahasha esikhathini esiningi ngihambe ngingena izodisconnecta-ke i-Wi-Fi guys. Akunalo ngisho idatha selivulekile yasa cause ilona imoto ngivele ngayipaka emgaqweni. Akuthiwa ngine-restriction yenudi. Ngiyabonga sa sure amsho nje basho la kamuntu wami ukuthi leli qhalaqhala emakoti la kamashu alishuquli livele lezambele ebusuku sizwa ngalo bebe bezongenzani bazongenzani ebengize ngabo hayi bayasho mina mhlo bangisho sho akweqhalaqhala umakoti kabhuti. Nkosi yami mengeke menze lutho-ke nkosi yami. Njengoba ngibuka nje manje ngikuye ngihambe ekuseni le ekhaya. Kuye ngihambe ekuseni. Kuye ngihambe ekuseni ngoba mhlawumbe ngabo-9 ngoba ngibuya manje and nakhona uma ngibuya ngimoza sey'mpahla zami ngekhaya lami. Baze ba-right wentando ukhululeka. And into engithanda ubhuti ave ngidefenda-ke kodwa phela akaze futhi sifike isigaba la sokuthi kumele ngidefende ngoba nginenye look-ke nakuma-indoors e-village. Ngifuna nje into before uyikhiphe ngomlomo wakho uqala uyicabange ukuthi uyisho kuba leyo nto. Angincomeki namhlanje noma lobu buhlobo bokudlala angincomeki nje. Ubobo makoto ne-look yebo abo nje mina ngumakoto nice, I'm very nice but also i-looking nayo awusho noma yini kumina nkosi yami. Ngithi ngifuna before uyiphimise lento ofuna ukuyisho kumina qala iringe la kuwena ukuthi izofika kanjani kumakoti kabhuti. Awubusayisho-ke awubusayisho.
ngisahamba ngizonibona mase ngifike esinqanqawini. Ihlochaza konke Miss Makhaya baba masuthe ja ngeke besho lutho. Makoto hleze ehleka no. Oloku ozungene ephayetheni ange nje ephayetheni. Makoto this hayibo. Mama bavele bevuke nje mhlawumbe ekseni ngo5 wena kumele uvuke benzele iti uvukeleni ekseni. Umuntu ovuke eqala akazenzeleni iti. Hawu. Usabe ngisho ukulala. Wena ngathi uvika abathakathi makumele uvuke. Hayibo. Lo phela lo buthonga kavuka azenzele ukudla. Hayibo. Mina ngeke. Kuyimanje umamezala wami engiphekela ujeqe la. Oh, phela ujeqe nawo. Ngoba ngithe ekseni wakho ngikhayela ujeqe wavuka waxova. Wavuka waxova si happy manje. Avuka ngixovela na ujeqe ngisodla nefamily yami. Hayibo. Uma wena mawulale ngancini uvuke ngikuqala. Yini kanti wena nisibheka muzi sale ekhaya? Wena manje ndoda le ekhaya? Hayibo. Ovuke eqala akazenze hayibo guys ngeke. Hawe ma. Abangani bavele bethi ushona ngoba naku uganele esilungwini ngithi ayikho guys lonto mina nasemakhaya nje ngavele ngisho kahle ukuthi ufukele napha kusalelo. Angihambeni guys ngeze ngichasa nabafana kodwa ayinama secret. Angihambeni mhlawumbe I'll be kwaMashof by 8:05 which is like 20 minutes from now. Panta